Baba omncane, ngicabanga ukuthi manje sekuyisikhathi ukuthi ngivele ngalapha kwaDladla. Impela kungaba kuhle lokho ndodana. Kusheshe kutholakala umuntu ozolekelela unyoko. Kukhona kodwa okungamaphushana ekhova obusukulondolozile? Yebo, zikhona izinkulungwane ezimbili. Hawu, kanti ususebenze kangaka mfana? Hayi, bengingakulindele lokho kushoyo kumina. Nami sengiyobheka-ke esibayeni kuze kuhlanganiswe. Yebo. Baba, ibaphi abakhongi abangangenzela kahle lo msebenzi? Amadoda engiwathembile uNguzanguza waseMdletsheni noNkolontshe indoda yakuzwayo. Uma kusho ubaba, nami ngizowethemba la madoda. Phela, hawu phela amadoda akhaliphile lawo. Manje ucabanga ukuthi kube nini? Bese ngibuka ukuphela kwayo lenyanga ephezulu baba. Wenza kahle ukuthi uma usucabangile ungabe usapholisa amaseko. Okusho ukuthi-ke kumele ngibatshele bezobonisana nobaba. Lungadluli olwakusasa ngoba umfowethu akanqumi kabili okwempahla yenyoka. Mamngoma. Yebo baba. Uthi umfana ufuna usilethela umakoti la ekhaya. Ah, kuhle baba, siyathokoza. Uthi akuthunyelwa abakhongi ekupheleni kwenyanga. Ngiyethemba ukuthi senibonisene. Yeah. Ngingathokoza-ke nami baba uma sengithola umuntu ozongilekelela kulamagceke asontshikazi baba. Yeah. Yeah. Eh, kungaba abakhongi bakhona kaDladla. Akugeji. Awu, ngingathokoza kakhulu baba uma kuwukuthi ile yantokazi engiyikhonze kabi. Ngiyayithanda phela la nkosazana leya kaDladla. Uyakhumbula ukuthi kodwa sazovuka? Akashayi washi mnumzane lokuthi sivuke sihambe siye la sithunywe khona. Manje bafo singalokhu silele. Kufika emzini wendoda ebusuwaneni. Hayi kufike emzini wendoda. Hawu, hey hey, madoda. Madoda. Ngithe kuzolunga nje. Hawu. Akhona abakhonga abalala. Phela kufanele nifike ngovivi lapha kaDladla. Le nto le angazi. Lo baba nje bangangeneki nje. Eish. Siyakhuleka-ke naba abakhongi-ke manje bayaphuma bayocela isihlobo esihle-ke becela indodana kwenu-ke sicela-ke indlela enhle baphume nani-ke konke kuhambe kahle iy'ngxoxo zamalobolo zihambe kahle siyabonga. Eyi Mdletshe nawe Khuzwayo ngiyanithemba madoda kodwa kufanele nazi ukuthi akuwona umsebenzi olula lo. Udinga abantu-ke abayaziyo into abayenzayo. Bazimisele bangadlali amanye amadoda. Kuhle ngoba uyazi uthathe izikhonkwane zezwe uma uthathe thina. Ngitshele Mdletshe ukuthi njengoba ethathe thina uthathe umakade bona. Into engesayo. Yeah. Ningakhohlwa-ke izihlangu zenu madoda. Mhlawumbe niphelele akudlalwa lapha. Kanti sekuyoliwa yena esengaze behlome bephelele nje. Phela kukweyisa ukungena emzini wendoda uvathazela nje ngezandla ubuthi uzokhomba. Kusuke kufanele nishawe nje kakhulu futhi. Hayi, angiboni kodwa kahle lento. Nishawelani ebani benilethe izinkomo. Manizokhuluma ngenkomo akubonakali umfanekiso wezinkomo ezandleni zenu. Mangenjalo niyabadelela. Nisho ukuthi azikho insizwa kulo muzi. Nishaya ngazandla ehlomile. Hayi, seningaphuma-ke madoda manje. Sinifisela indlela enhle-ke la nikhona. Siyakhuleka kunina bakoDladla kunina bakoMgabadeli. Iyakhuleka intandane kwaMbatha. Ithi azosicelela ihlobo esihle. Siyagodola. Sicela nisokhele umlilo. Siyakhuleka kunina bakwaDladla. Nina bakoMgabadeli. Iyakhuleka intandane kaMbatha. Zocela isihlobo esihle. Siyagodola. Cela nisokhele umlilo. Siyakhuleka kunina bakoDladla kunina bakoMgabadeli. Iyakhuleka intandane kwaMbatha. Zocela isihlobo esihle. Siyagodola bandla. Cela nisokhele umlilo. Wemshowezi. Awuzelana ndodana. Awusize ndodana. Hawu utshela abantu abalapha esangweni ukuthi abengisize behambe bele buye beyengididekela ngoba ngicasula. Yezwa baba. Siza mntanami. Siyakhuleka kunina bakwadladla, nina bakomgqabatheni. Iyakhuleka intandane kaMbatha. Sicela isihlobo esihle. Siyagodola. Zokhelana umlilo. Ubaba uthe suwani nihambe lapha ngoba niyamcasula. Hawu madoda, ake nisho. Nabuya ningenangozi. Baniphathe kahle kahlahla. Awusicelela umfana eke siphe ungcwa yini. Sehlisa izintuli zesango lakwaDladla. Hayi bathathele nalokuhamba behlisa intuli lezo. Ngingasona umuntu engukuthatha. Sizwe ukuthi bahambe kanjani. Ulibele. Awu ungalibeki phansi mnewethu nami ngomile kwehla ngaphimbo umuntu. Hayi mhlawumbe nginiphuthumile madoda. Hayi ke nehlisa intuli ngiyabuya. Hayi bafo izinsizwa besithume kadladla zibindwa isidwa mangizigwexa ngohambo lazo. Kuyacaca bakadladla bayixakazisile. Cha phela mnewethu bengeke kube lula kanjalo ziqala nje. Lokho phela ungasho ukuthi akuntombi yalutho. Into eqoshwe ekhaya. Phela bawusiphika abangasekho uma singaqhubi ngenqubo yabo. Hayi kanjalo kazi. Hayi madoda sengiyabona ukuthi hayi ngikakamelile kangichathani nisamile. Bheka-ke ngoba nomfowethu bengingasambizanga ukuthi azongizwisa. Hayi kuyacaca ukuthi amahabula nawo besethatha indawo yawo. Ake nisikhinindeleke madoda. Ukuthi ngabe nihambe kanjani? Simemezela cishe laze lashona bagcina besixosha. Hayi asibonge nje madoda ngoba nibuyile nengeqiwa ntwala. Hayi kodwa inganikhuza ibuye emva kwesonto. Cha mina ngithi ngaphandle nje kokunquma kabili njengempahla yenyoka. Uhambo lwenu luyimtoti madoda. Ngoba besazi phela ukuthi nizoxoshwa. Mambatha nami ake ngisike elijika. Hawu, bengisashaqekile ukuthi wena wawuhlaba indlale nje kanti uyidlozi. Awuze nawe sizwe. Phefumula sizwe wena kakhohlele khwinye kuyalanjwa kulo muzi. Cha bakwethu usebekile umdletshe. Mina ngeke ngisasho lutho. Hawu, kanti usudekwe ngempela Kolotsha. Usithulisela ukuthula nje ungasho lutho. Shwele wena kababa. Phela intunda bebhekene le. Uma ngoma ubophele ngampela. Uma uphikelela ungatholakala izihosheni. Nina bakaMbatha, nina boManyosi. Njengoba nazi ukuthi uhambo lwabakhongi olwedlule alubanga impumelelo kahle. Siyabathuma futhi namuhla uMdletshe noKhuzwayo sicela nihambe nabo bemukeleke futhi namhlanje. Hayi, ngomluhlu uhamba. Ngibona kuchakide kuhujula phansi umsindo. Wena ukunaka. Eh akube njalo wethu singabonakali njengezehluleki. Nina bakadladla nina bakomgabadeli. Iyakhuleka intanda likaMbatha. Ithe secela ihlobo esihle. Nina bakadladla nina bakomgabadeli. Oh hey, kwasiphinda lokho. Siyaxoshwa futhi kusewuyena futhi lowo mfana. Asithule useseduze sime isibindi. Sanibona. Uthi ubaba anginitshena ningene. Hayi sigebengu akuthathe naso lesiqashulana laphana emsamo obaningi. Abantu phela bayimukela. Cha madoda. Ngithi ake nikhulume le nkulumo yenu yokweyisa kade niyikhulume esangweni. Mgabadeli sithunywe abakwaMbatha ukuthi sizokoka umlilo okobuhlobo obuhle. Siyaxolisa mangabe kubekeke kabi. Cha ukuthi besingezwanga kahle ngenkathi nimemeza esangweni. Kanti nizosisanganela. Nizosichukuluza siyihlalele. Nithi nizobakha nobani ubuhlobo lapha ekhaya? Ngoba akukho ntombi lapha ekhaya, kuney'ngane zodwa. Esingakwenza nje ukuthi nikhiphe imali yokweqa umgoqo lapha nesangweni. Inikwe oningenisile. Thina kasifune mali igebengu lapha. Eyifuna ukuzontshontsha iy'ngane zethu. Ngokuthi ume lapha kule ndlu leyo ninalabantu ade ubangenisa. Imali yomfana-ke yokweqa umgoqo kufanele kube Opondwe abayishumi. Babekeni phansi ke sibabone. Awususigoqa. Bambe la. Sibuyisele khona lapha nakubona. Thatha lapha ke. Awubongi ngane yake yake yathatha ingabongi. Oh, ngiyabonga baba. Zithi ke ziyabonga ngokuzingenisa zizosidelela lapha ekhaya. Kodwa ke fanele wazi ukuthi uma sesiyishaya soyishaya kanye nawe uhambe nazo. Kodwa ke niyamazi yalo muntu enize ngaye lapha. Noma nedukile nidukiswa ukusangana. Khona ningamkhomba uma eqhamuka. Baba ngisikholwa ukuthi singamkhomba. Mshokobezi, ake ubize zonke iy'ngane zamantombazane zalapha ekhaya. Uma behluleka, ngizoshaya icilongo ngibize umphakathi zigagwe zishawe lezi gebengu. Ngiyacelwa ngaphansi endlini, baba uyanicela. Madodakazi, sinibizela imihlola lapha ekhaya. Sesingenelwe iy'nswelaboya esingazazi, zithi zazi nina. Sesithi-ke ngaphambi kokuchitheka iy'guli elinamasi, ake sinibize. Niyabazi bona laba bantu. Sicela ukuvuma ngama-300. Abantu bayaziwa. Hambani lapha lezonakali. Cha mfowethu ngaphambi kokuba iphume ingane. Ake bebeke le mali ebeziyibizile. Ngaphambi kwalowo abeze ngaye. Bese limthathela-ke iqhiza lakhe sibone ukuthi ubani. Baba, sisele sodwa manje. Igebengu ziyazi. Hayi-ke madoda, ngeke sanibiza ngezigebengu ngoba iy'ngane zethu ziyasiphikisa. Madoda, siyabonga zasikhulula izingane. Hawu bese nifile madoda. Bese kuzonuka uhlovu. Kucaca ukuthi obani abaqhatha kakhulu kunabanye. Oh, yekani mina nginovalo ntanyeni njengese. Namanje ngisashaqekile. Ngixoxela amagwaba abechoba. Ngicela ke siyochitha amanzi ngikhiphe kuzo. Hayi winsizwa mfowethu. Usaba samadoda ezecishe uyichamela. Hayi phela kuyinqubo yokhokho leyo mfowethu. Abancengo abakhongo uma nisaqala ukubabona. Bayosiphika abangasekho uma siphambuka endleleni yabo. Hey, kodwa uyahlupha nawe Cishe safa. Awu. Bese kunambithekile mfokakhuzwa. Buza mbuza, sisheshe sibuyele endlini singaze sihlawuliswe. Hayi asibuyele ngaphakathi bengaze bethi sesibalibazise kakhulu. Besafuna ukuzithathela izindlela zabo. Kwazi ba. Njengoba senisikhiphile isibizo sezintombi, sekufanele ke siqhubeke nodaba. Kodwa ke ngeke phela siqhubeke ningakayikhiphi ingqaqamazinyo kababa wengane. Ukukhuluma. Ngoba sesizwile ukuthi ningabantu. Mbhuleni-ke umlomo ngama-500. Mfowethu, sesikhohliwe ubanika isicebo esimele isibaya abazobeka kusona. Awu, phela sithathe khona lapho ngasemva kwenu. Sizoqala sazaneke madoda. Ngoba sesidlula isivunguvungu. Mina-ke ngusigebengu wakhona lapha ekhaya kwaDladla. Lo hlezi ngalena-ke ekuqaleni umfowethu uNkovu okuyena-ke owumnikazi womuzi noyise wengane. Laba-ke abanye enibabonayo uzalo lwakwethu. Mina nginguzanguza wasemndletsheni. Lo unkolotshe-ke wakwaKhuzwayo lo ongumncane. Kuhle ukwazana sesingaqhubeka-ke. Umama uyasidinga isibhamba sakhe esingamakhulu amabili opondwe nopondwe abangamashumi ayisihlanu. Ikhulu lopondwe, amakhulu amabili opondwe namashumi ayisihlanu. Uchatho lukamama ke lona amashumi ayisihlanu opondo. Khona lokho uchatho lukamama. Kanye nokhomoloza ke oyikhulu namashumi ayisihlanu opondo. Ifake yonke galadi 300 ngale. Hayi shiye leyo. Lo ephethe ngesandla. Oh. Wakakaza Kanye nokhomoloza. Nanku ukhomoloza. Khomoloza yiwo. Seniyobuye-ke nikhiphe iy'mbuzi ezine eziyisibizo sakhe. Ubaba-ke yena udinga isehlamthini sakhe esiyikhulu namashumi ayisihlanu opondo ngoba kukalotsholwa kusazocelwa. Yeah. Hayi kuyezwakala khona. Shuthi umbiko esesizobuyela nawo emuva ngoba siyakuzwa lokho shuthi. Asesigaje zephuma. Cha siyabonga ukwemukeleka la ekhaya sithi zandlenhle ngoba nakho sibambisene kodwa ngoba sithunyiwe asiphinde futhi sigadle sebuye ukuhlehla kwenqamo ukubuya kwamandlalo. Eh sizoqhubeka ke eh sisho konke obekudingeka ukuthi sinitshele khona okuphathelene nokucela ngoba ke niyakhala ukuthi benisafuna ukuzobona nje ukuthi niyemukeleka yini lapha ekhaya sizoninika kodwa umphako ke phela okufanele ukuthi nihambe nawo yebo eniyofike niwuthulule phambi kwalabo abanithumile okunye okuqondene nobaba isehlamthini sakhe esiyikhulu lopondo nopondo abangamashumi ayisihlanu empeleni kufanele ngabe nikwenzile lokho ngoba kubaluleke kakhulu uqondene nobaba eh bese kuba isimbo ke sikababa owayesebenza phela hambe yombeka lengane amakhambi okuyichatha leso simbo ke singamakhulu singamakhulu ayisihlanu opondo okunye kuphatheke nobaba isibizo sakhe esizimbuzi ezisithupha esikholwa ukuthi nizohambisa njengoba unjalo-ke umbiko Uzwile njalo? Basho njalo. Uzwile? Yeah. Hayi lokho kuyizilwane sobuye sikulethe. Balingani bethu umbuso kawupheli. Shayandi wandalo. Sidedeleni-ke siyobika kulaba abasithumile. Hayi ke bakhwenyana. Senohamba kahle. Kodwa futhi ngibe ngikholwe ukuba nini asigcinile ukubonana namhlanje. Nisazobuya futhi. Hey ake sithi ukuchitha amanzi. Mfowethu. Hayi. Hey mfowami Mdletshe. Ngathi umuntu uyaphupha. Yithi lapho esiphuma ngaphathi kaDladla. Eyi. Awuphuphi. Yithi nenqotho zethu sesinqobile. Siyobabikela ngoqhawe bethu. Asambe. Woza mfowethu. Hayi. Sibambile lo hambo lethu hayi. Kubi kodwa. Angiyazi le ndaba mina. Sesizobabikela nabo ukuthi sambe kanjani. Udaba sambe kanjani. Ngizwa wami. Hamba ukubona. Ayi. Hey, akubuze ukuthi nihambe kahle madoda. Uma senibuya senishwashwatha seninje. Hayi suka wena Mbatha, awusiyeke, asifuni utshwala bakho thina. Kusho thina bakhongi, asifuni utshwala bakho thina. Futhi thina sesingababadlali, asifuni utshwala bakho thina. Futhi thina sesingabakadladla thina. Hlukana nathi. Awusheshe ukhulume wena nguzanguza. Usheshe athatheke lo nkoloni. Mbatha. Hayi, ubo kwamama. Hayi. Mbatha. Hayi, ubo kwamama Mbatha. Hayi. Hayi, hayi ubo kwamama. Hayi. Udla kakhulu. Ayi, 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 ayi. Uyakhumbula kodwa wagqilaze kade yahlekisa. Impi esake sayibamba phezu kwentaba uNdondombili. Hayi, wenguza nguza. Bese nganithumela thina ukuthi nisivusele imilando yakondwendwembili. Thina sitshelani ukuthi nihambe kanjani kwadladla. Angiphinde ngikulandise. Awuphindi ngoba ukazi usho lutho. Xola Mbatha, uyinsizwa esakhula nayo. Sambe kahle kakhulu, semukeleke kahle. Sikhiphe ishumi lokupondo lokweqa imigoqo. Amakhulu esihlanu opondo ezibhamba sikamama. Kube kwaba ney'mbuzi ezine zesibizo sikamama. Okukababa okuyisehlamthini kube amakhulu amathathu opondo. Kube izimbuzi eziyisithupha ezisibizo sakhe. Nakho sengikhohlwa. Okokuqala kube ingqaqamazinyo 250 opondo. Nami ake ngifike elijikayo. Beka Khuzwayo sizwe. Cha, ngabe ngona inkulumo kaNguzanguza. Uma ngaba khona engikushoyo. Ubufuna ukuphawulelani? Uma ukuthi ubuwazi ukuthi uzobona inkulumo kaNguzanguza. Nami ngithi ake ngingene ngizoyilamula lempi. Ngiyezwa nipe iqulana. Mina mfowethu ngithi myeke uKhuzwayo useqebe ngamamponjwana. Ukunqamulela nje abakhongi abaphindele ngesonto elizayo. Sebeyolobola ke manje ke ngoba kade basawucela ukulobola. Awu sukani madoda. Asefikile amanxusa. Sizoya sikhululekile namhlanje ngoba sesumndeni owodwa nabakwadladla. Hayi. Kulungile. Thintani lapha kuncuba yini? Isikhathi ngisathatha impepho. Ngibikela abangasekho ngohambo lwenu. Alikudle mfowakho uzwa. Awu nina bakambatha omanyosi siyanibikela namhla ukuthi sabathuma futhi abakhongi kuphuma bona umdletshe nokhuzwayo ukuthi baqhube uhlelo lokwakha ubuhlobo nabakwadladla. Hambani nabo bemukeleke kahle phambili. Ungakhohlwa phela ukusikhombisa imibala esomemeza ngayo kwadladla. Ngizonitshela nje kovele nikhuluma ngey'nkomo nani enizaziyo. Nizomemeza ngesithole esibafazi bewela. Angithi niyasibona leso sithole? Yebo sesi. Yebo sesibona. Kuyobe sekuba isithole esiyilunga nenkabi enkone. Hayi ayikho inkinga, ukhuluma ngenkomo esizazi kahle. Oh. Nguza nguza, nawe uyayibona ungavumi ngedwa. Hayi bo, umfana lithi isicebi. Singakhohlwa. Kunina bakwaDladla, kunina bakoMgabadeli. Iyakhuleka intandane kaMbatha. Ngizocela isihlobo esihle. Ikhuleka ngesithole sibafazi bewela. Ikhuleke ngesilunga, ikhuleke ngenkabe enkone. Cela ukwemukeleka ekhaya. Awu akusekho kokunye sesiyangena. Awu bafowethu batho baba ngenani. Amukele. Hawu, sesiphinde sahlangana madoda. Hawu, unyawo lwabasha luyaphinda. Olwezalukazi luphindana ngogwayi. Hayi, philani-ke bakhongi, thina siyaphila. Sizizwa siphila kakhulu uma ngabe sesingene la ekhaya. Kuphela nemikhuhlane ebusisibambile. Sesiphelele madoda. Ake niphinde inkulumo yenu yasesangweni. Sizwe ukuthi benithini emathongeni alapha ekhaya. Ngoba beningakakhulumi nathi. Benisabikela wona. Ngimemeze ngesithole sibafazi bewela. Yebo mkhwenyana. Isithole esiyilunga nenkabi enkona. Umbathi uthe ngizolobola itshitshi noma isubhebhe. Uthe usithume sizolobola itshitshi. Ndaba zethu. Siyabonga-ke uma ingane yethu ibisazigcinile ngoba uma izinkomo sezafohla ngeke siyibize inkomo kanina. Impela sitshelwe kanjalo. Umfowethu uthi funa imvuma yakhe nomqhoyiso kanina kuqala nje. Bezikhona kulezi ebenimemeza ngazo. Impela esiqale ngayo neyokugcina inkabi yizo kanye. Kufanele njalo madoda ukuthi uma umqhoyiso kanina uma ngabe kuyinkomo esike yazala kobe ingane yami nibulele niyayithuka akulona igxuma suze leli ngifunga bakwethu Besingeke sikwenze lokho. Yikho nje nasithena isithole. Kodwa yikhona zona lezi nkomo esibayeni noma nibala amatshongoye. Sigcwele isibaya kukhathala indoda. Impela zishayana ngempondo esibayeni zibulala inyoka. Ukuba umuntu uyaqedwa ngosuku Bezovele siyifuhlele zonke esibayeni kunamhlanje. Awu, phela kufanele nikhumbule ukuthi inkomo phela ayiqhutshi umakoti esasekhaya. Woy mfowethu, awutshela umshobezi. Azana imbuzi phela sihlabisa abakhongi. Mina nofuna ningifake inyongo nopondo abayisihlanu. Mkhwenyana. Nami ngithintwa ngemali. Niyongifaka inyongo ngabo pondo abayisihlanu. Njasemzini. Nabona abafana ningasifuqi ngoba semzini. Inyama iyabeni kanje. Ngiyakuthemba wena mntanami mdala. Angithenjwa mina. Uyabona ke ndodana? Yeah. Uma usuqedile ke umhlubulo Yeah. uzowunika odadewenu. Okay. Amantombazane phela. Amantombazane la ekhaya. Umlenze nomhlubulo uzowunika omama bala ekhaya, amakhosikazi ala ekhaya. Hayi ngiyezwa. Iy'nsizwa zalakhaya uzobe useyinika umkhono. Kothi-ke mntana mfowethu uma sebeqedile-ke esala kubakhongi uzobe usubanika-ke imilenze nesifuba bahambe naye kuleyo naleyo mbuzi kuleyo naleyo mbuzi nobagoqela ngesikhumba uma sebehamba. Wesuzile, njengoba sebeqalile nje ukulobola kufanele senzeni? Kofuneka ukuthi sibalandelise ngombondo kuthiwa umbhula amazolo. Lokho kubonga kwentombi kusho ukuthi sebeqalile ukulobola. We mamngoma. Yebo ba. Phela uyitshele indodana yakho ukuthi izinto zakadladla zingaboleli lapha ekhaya. Yebo. Hawu mama ngizwa baba omncane ethi uyangicela. Eh nendodana kade sixoxelana nobaba omncane lana sikhuluma ngey'ndaba phela zey'mpahla zalapha yakwaDladla engahambile. Angazi ukuthi sekubambeni phela manje ngoba konke sekukhona. Izibango namabulawu ene abuye asebenze kodwa ke sesingahamba ngesonto elizayo. Hhayi akube njalo-ke ndodana. Sengizokutshela izingane zithintane nawe-ke uphinde utshele abanye. Hayibo, konje nami kufanele ngihambe uma kuhanjiswa izibizo. Awu. Akubuzwa phela. Komele nawe uhambe nawe. Phela lapho uyemawisa yakhe ingcika kofanele bafike bakuhlabise. Bakunikeze indla kudla yakho eyimbuzi. Bese ke bekuchoma inyongo. Kodwa ke uyothi abakuchome ngemali inyongo. Noma yisho umlobondo. Wethakathini? Uyahlupha kodwa ngokungibiza noma ngiphambi kwakho. Habe, kambe usingodu siyakambatha. Lalela-ke mina ngiyoba yiqhikiza lakho uzufe. Mina lo Suzile. Mina nguSuzile osuze kucinana amakhala amadoda wethakathini. Hawu, ngiyazincokolela kuku ufuna ukuthini? I know, hayi. Cha wethakathile hayi muncokola bengithi ke phela baqedile phela ukulobola manje abakambatha. Agqitshwa amasondo ezinkomo zabo. Angini uyazi nje mngani wami ukuthi sibhekwa amalungiselelo. Sibuye sikhohlwe njalo ukuthi benziwani uma khanje sinquba amasonto. Hayi, umbono omkhulu phela lona okubonga imeshe zabo. Eh, kufanele kube khona ubasket ofake izinto ezimnandi zikamamezala wakho mamngoma. Oh, ngiyathola. Yeah, yeah. Izinto ezinjengomakhekhe, amaswidi, oshokoledi kanjalo nokunye. Uyabona-ke kuyothi bese kuthi intombazane encane leyo obuyithwele iyofika ime ngenyawo ingahlali phansi. Sobe sesicula sesithi-ke sicela indinda wengwenyama sidle sonke sisuthe sicela indinda wengwenyama sidle sonke sisuthe sicela indinda wengwenya sidle sonke sisuthe bayobe sebeyithula ngemali-ke esiyobe sesiyibiza thina besihlala phansi uthakathile yena umxhawula ngemali bemkhehle phela awubheke uyajabula uyobuye ehlatshiswe ngembuzi eyindla kudla yakhe esebemhlabisileke uyonyenya ezama ukubaleka uthakathile yabona hhayi ke mabembambileke abasemzini uyolala khona. Hayi siyathokoza ke balingani ukuthi nigcine ningenile emagcekeni akwaMbatha. Cha mkhozi, sizogcina isiko ukuthi sizoyibona phela inkomo ngoba phela nentombazana ayiphumi inkomo sizisekhaya. Hayi mfowethu, abafana baletha imbuzi bayingenise khona la esihleli khona nabakadladla. Niyethule kudladla njengendlakudla yakhe. Ihlatshwe nimchome inyongo. Bazohamba nomlenze nesifuba kugoqwe ngesikhumba. Cha bakhozi bami imesivuthiwe phela nikhumbule ukuthi nilethe nenqina ukuze liphela likwazi ukuvulela izinkomo. Cha balingani bethu umfowethu nomakoti sebekhulile. Sebedinga phela ozobaphekela. Sesicela ke usuku lodwendwe. Cha mkhosi kuyezwakala. Kodwa ke ngeke phela nqume unina wengane engekho. Sazoke sithi quke ekhaya ke sibonisane sifakane umlomo ngalolu daba. Hayi senosilandisa ngabo-ke abakhongi. Ibona ke sibenibuyela nosuku. Cha wona ke umsebenzi semude bantu basemzini ke. Ngoba phela nayo ingane lena kusafanelekile ukamacansi. Kubunjwe nenkamba. Nazi igovuzo kulukwe nemshanelo.